Umongameli wama-Red Nations umshovenkani wabanenkani uMthandeni Manqele usememezele usuku lokufihlwa kwamama wakhe uMashando. UMthandeni siyasonke ukuthi usazilile futhi umatasatasa ulungiselela umngcwabo kamama wakhe odlule emhlabeni ezinsukwini ezedlule. UMthandeni umemezele ezinkundleni zokuxhumana ukuthi umama wakhe uzofihlwa nini kanti kukhona nesithombe esinemininingwane yonke mayelana nomngcwabo kamama kaMthandeni. UMthandeni ubhale ezinkundleni zokuxhumana ukuthi zihlobo nabangani umndeni uthi anginazise ngenhlonipho ukuthi kufihlwa ngoMgqibelo emdletsheleni. Baphawulile abantu bakhombisa ukumeseka, abanye bakubeke bacaca ukuthi bazobe bekhona emdletsheleni bezongcwaba umama kaMthandeni uMashando. Kuvele nosaziwayo abasezindimeni ezahlukahlukene nabo bathe ngeke besale bazotheleka ngobuningi bezokweseka umshovenkani uMthandeni Manqele. Omunye wosaziwayo abavelile umlingisi odume kakhulu nothandwa abantu owayelingisa kumdlalo kamabonakude uZalo edlala indawo kaMkhonto. Namanje amazwi enduduzo asalokhu engenile abheke kumndeni wakwaManqele nakuMthandeni uqobo. Abantu bafisela uMthandeni ukuthi aqine akhale futhi ukuze kuzophuma bonke ubuhlungu obusenhlizweni bese emva kwalokho azame ukwamukela.